Yebo. Yebo, manje into ebengifuna ukuyisho kuwena, bengifuna ukusho ukuthi le ngane le akuyona eyami nawe, eyekholigi yami yasemsebenzini engisebenza. Ungalingi uzongihlanganisela wena. Ungalingi nje ukuthi mina kahle kahle. Ngicela uhlise umoya. Angithi manje njengangize ngeza la ngoba ngifuna bangisize ukuthi khona ngizokwazi ukukhuluma nawe. Manje mosokhuluma kanje. Ngathini bazokusiza ngani ukuthi ingane bayenze yami? Angithi kwenzeka iphutha. Ngokhulu ithoba ngicela usasa lethuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo. With myself uMlangeni uMagasela. Yabo kuba nama-shows amaningi guys, ke ngiyadistibana, most especially age is aging. Anyways, asikho lapho. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele udadewethu. Sawubona mntanami njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mlangeni Magasela njengoba usizile from Black Life TV. Usibhalelile kulolu hlelo kodwa before sifike lapho, uma ungamayindi nje ungasitshela ukuthi mhlawumbe udadewethu uqhamukaphi ngokuhlala. Mina ngiqhamuka eMlazi. Emlazi. Yebo. Good. Ufisa sikusize ngani thina la ekhaya namhlanje? Ngizokhompesa kuba wengane yami. Ubaba wengane yami khona la kahle ngihlala naye endlini. Oh. Yebo. So khona engisebenza khona. Mina naye sinengane and le ngane le ucabanga ukuthi eyethu. Kanti akuyona yethu, eyekholigi yami engangisebenza nayo. Okay. So, uhlala nomfana? Yeah. Umfana usuhlale naye isikhathi esinganani? It's been 10 years. 10 years. Yeah. Muhlala nomfana 10 years, uyayithwala. Eva kuyithwala umfana wazi usingane yakhe. Yebo. Umntwana unaba yena? Usena 9 years manje. Na 9 years. Yeah. So for 9 years umfana wazi ukuthi lengane yakhe. Yeah. Kanti wena ingane wayitholiswa umuntu osebenza naye. Ngisebenza naye. So yini enza ukuthi lemfihlo ufuna ukuzoyikhuluma manje? Ngoba ngiyabona ukuthi sekunesikhathi ebelethi like asihambe siye kubo yayenzela isiko ingane. And angabe ifika kubo ingane ifika ingabe right egoli. So mina ngimtshela ukuthi hlompe ngoba hlombe idinga ukuthi ye clinic. Nase clinic futhi mase ngifika cause ngiye ngedwa manje clinic angihambi naye. Masifika lapha eclinic basho ukuthi ayibona bayibona ironke ngengane. So kubele kubeka kanjalo sesiphisana ngalonto kanjalo and futhi le colleague le yasemsebenzini naye yavele yadlula emhlabeni. Kanti nawe bekade saphotha kancane. Biological father ke manje. Yebo, biological father. Naye wadlula emhlabeni. Sorry. So ngiyabona ukuthi nokuthi ingane zazikhula ibe ndala ingamazi ubaba wayo angivele ngikhompese ngimtshela iqiniso ukuthi ingane le tshela ukuthi eyakhe akuyona yakhe. Zikhona inhlelo atunazo noGayi lo hlala naye. Mhlawumbe ngofisa ube umakoti wakhe in the future. Yena bengimbona umyeni wami like so but manje awusayiboni kanjani? Ngibona kanjalo noma ingangixolela ukuthi so njengomuntu osuhlale naye for past 10 years, do you think it's possible ngokumazi kwakho ukuthi angakuxolela kule nkinga ekhona? So kodwa hloma ngangixolela yena. Yasola. Ngoba sengihlale nesikhathi eside sengiyamazi. Ayena ngumuntu onganodlami. Kodwa nje nganzima. Ngoba nje ukuthi inzima ke lento ukhumbula ukuthi umuntu wakho umuntu omZulu noma umXhosa, mSuthu, Swati, uyini? umZulu. Oh, abantu bemadoda eZulu, amadoda amaZulu siwahleze ethi awafuni umuntu ongena esibayeni. Kodwa ngoba ke wena uyamazi umuntu wakho mhlawumbe futhi angakuxolela. Because kunama issue awuthi usengena esibayeni sakhe engazi wahlala nengane for 9 years engazi ukuthi akuyona yakhe. Ubudlelwane bakho nobaba womntwana before adlule emhlabeni buthatha isikhathi esinganani ukuthi kuphele? Yena udlule emhlabeni singakayiki because judge sorry. Angezwa?
Ngithi angikujaji udlule emhlabeni ningakayeki. Because like nje bekade supporta yena inankinga and ingane beyazi ukuthi yakhe. So wathi naye asiqhubeke senze kanje because babe ingane lo engihlala naye endlini akakayazi lento and angabona umehluko ulona ukuthi ingane akuyona yakhe asiqhubeke senze kanje. So udlule nemhlabeni mhlawumbe kuzosisiza nalokho. Yena udlule ingane esena 6. Or shuthi nina nithandane like for 6 years. Ekhona umfana. Ngani wami angakutatazelisi udaba lakho lidinga ukuthi nami ngithole namanzi. Mengakubulalanga nje kusho ukuthi GBV ngeke iphele bafana. Kodwa kumnandi iqiniso ukuthi umuntu agcine lazile. Ngoba mhlawumbe nengane nje obile bihlupha ngokugula mingagcina ishonile because isendaweni errong. Ngiyabona ukuthi kwaye wena egazini ayisekho right ngane yami. Angikusize sithandwa sami sibone ukuthi uzosizakala kanjani. Yes. Chazile udaba lakho sisiwami washo ukuthi wahambisa ikhekhe kwemunye umuzi ehleli nomunye kade emnikeza ikhekhe emthembisile ukuthi elakhe. Kodwa ke waqhubeka kwalo bemnikeza nje uzovela athola umntwana. Meqeda ukuthola umntwana ingane emile bemhlophe ngokugula. Lo wahleli naye akazi ukuthi umntwana akini wakhe. Yena uyazi ukuthi akeni umntwana owakhe lo hleli naye. But into avela yenza ke uvele wathola naludaba nti lo umnikazi womntwana uzovela ashona adlule emhlabeni. Njengoba esedlulile ke emhlabeni useseleke yena nenkinga ukuthi umntwana useko wakhe yedwa lo baba khona akeni babwayo. Kodwa ngenxa ukuthi ingane ayiphathekile kahle iyancikisela emzimbeni base kuyamphoqa ukuthi akeze la Black Life azoconfessa lo ludaba ukuze bekwazi benomfana ukuthi babe sepagini elilodwa bekuthi fanele bazama ukusiza ingane nomntana nayo sekhulile. Mina umlengane makasela wafetha singakwenzi lokho kungabi impumelelo asikuzameni ngoba nawe uyazi ukuthi undoda omZulu nekhekhe lakhe nesibaya sakhe esivuna ngena abanye abantu abahambisana lokho nami ngiyengizwe. Kodwa ke kuthiwa abanye bathi hayi siye sixolele mewukuthi akekho waziyo. Kodwa udadewethu usevela walibeka la udaba kodwa ngoba akabonakali naye umfana akabonakali. Mhlawumbe angakwazi ukuthi amxolele inkosi yami bese bayabona umntwana bamkhulisa kanjani ukuqinisa ngale beya kamfana lebefike igula. Asenzeni kanje azama ukumfanele ubhuti sizwe ukuthi kanjani lo daba. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Hello? Yebo, njani? Siyaphila njani? Laphi Khuluma nomlangeni Magasela Bhuti ngikufonela ngikwa Black Life TV uhlelo libizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Kunosisi engihleli naye la ofisa ukukhuluma nawe khona afisa ukusho kuwena bhuti wami ngicela umuphi isikhathi. yebo inkinga manje. Okay. Iphakamise nje dadewethu bengala ya khona sizwakala. Sawubona babakho njani? Yebo ubekwa yini lapho kuba yebo ubekwa yini lapho wena masivini? Hawu hlisa umoya kaka ngiza ngithi ngifuna ukuthini. Uzwe nestory sakho. Kwenze njani kodwa phela indaba uma ukuthi kukhona inkinga ekhona ukayikhulumi nami. Ayithi babakho. Angithi babakho uyazi ukuthi mina nawe sinengane. Yebo. Yebo manje into ebengifuna ukuyisho kuwena bengifuna ukusho ukuthi le ngane le akuyona eyami nawe eyecolleague yami asemsebenzini engisebenza. Ungalinga uzongihlanganisela wena. Ungalinga nje ukuthi mina kahle kahle. Ngicela uhlise umoya. Angithi manje njengangize ngeza la ngoba ngifuna bangisize ukuthi khona ngizokwazi ukukhuluma nawe.
Manje mosokhuluma kanje ngathini bazokusiza ngani ukuthi ingane bayenze yami? angithi kwenzeka iphutha. Awuchaze ngeke ngikuze kahle ngoba ngiyabona ngathi lento yakho angiyizwa nje kahle. Njengoba ngisho ukuthi le ngane lena akuyona yakho njengoba bohlela uthi wena sihambise kimi siyoyenzela isiko Isikhathi eside ifike kangaka bothuleleni. bengifisa ukukutshena qha ukuthi like bengibuye ngisabe ukuthi uzavele wenze njani ingane meyisancane uzovela usixoshe bese ingane ikhule kanjani abo bengisaba into ezikanjalo so ngiyo nje ngale nto ingane izikhule and ubaba lengane lewa ngempela useze washola wadlula nasemhlabeni. Hayi uyazi ukuthi nezimanga wena. Ngiyaxolisa. Inhliziyo impela ngako uyithathaphi ngempela. Hawu babakhe ngiyaxolisa. Ingethi ingane nje obulapha nje wena. Ingane ngishiyile ekhaya and sekhaya ingane. Kodwa uyazi ukuthi mina nafanele sibonane ngisendlini ntambama. Ngiyazi kodwa ngiyaxolisa. Nayo lento manje mucabanga lonto inkulumayo nalento lefanele sibonane ntambama iyahlangana. Ngiyaxolisa babakhe lokho ngiyazi ukuthi kubuhlungu kodwa like ingane yona yena yenza ngalutho kulonto leyo. Anginankinga nengane nginenkinga nawe. Ngiyaxolisa kodwa. Hayi yazi ukuthini mase usufuna ukuthi ukhulume into ezokwenza isense la kumina ubuyifone back. Ngoba lento ongikhulumela yona manje into engiyibona kuyona ngathi ngena ngathi iqhuma ngapha. Uyangisanganela nje wena bosulele ikhalisi ngabe lengane isindala kabi ukuthi wena wazi kanti wena ukuthi wenze imigilo ngane nje ungangeni ngane. Njengisho ukuthi beyiphutha. Ngeke umthe ukuthi iphutha ukuvulela umuntu amasango ungazongibhedela wena uzongikhulumela ngazi ukuthi angikubize ngayiphi into eziningi izicela umlomo. Ngiyaxolisa kodwa into sikayikhuluma sidlule kulonto leyo. Sohlangane nje nawe mina ntambama lo engingabusho kuwena. Futhi nje wena wavala ifoni umuntu ethi nizohlangana endlini mekubulala. Yebo bhuti. Yebo. Ngiyazi ngiyakulalela la njengoba ukhuluma nodadewethu la usisilomncane la eceleni kwami. Ngiyayizwa frustration yakho. Usisa kade efisa ukusho ukuthi akhuluma iqiniso ukuthi unamaphutha wenzile years back kodwa lo muntu enza naye iphutha wakasekho naye emhlabeni nje besho ukuthi ingane uthi eyakhe lo bhuti. Mina mengifisa ukuthi uma ungazivumela sikusize uyanqena yini ukuthi wenze i-DNA test before uqhubeke nodinwa ngoba kuyenzeka mhlawumbe abantu besifazane njengoba kade eyitika ngani nobabili mhlawumbe kuyenzeka ukuthi le ngane aqanthi yakhe lo yakanti akuyona ngempela. Njengoba beseshilo nje phela ngophela ingane yaziwa umzali wakhe. Ya basho njalo. Ngakusho lokho yena kodwa yena mesho njalo ngizothi ngingakholwa mina. Kodwa futhi nokunye ukuthi ungavuma ubudlelwane bumoshe ikusasa lakho because egcineni umuntu wesifazane lo sangabathola abanye ukuthi ubone ukuthi akasakufanele uma ubona ukuthi ayisekho indlela engakwazi ukuthi niphilisane ngayo kunokuthi nibonane ebusuku bese mhlawumbe uzombeka isandla thina ke la eSouth Africa sithi GBV leyo asikuvumeli and ungayithola usuboshwe. Hayi sohlangana phezulu eGBV shape. Nizohlangana eGBV baba. Sohlangana phezulu ngempela uyabheda phela lo sisi lo menza kanjena uyazi ukuthi lengane sengiyole isikhathi singakanani mina. Ngiya-understand and ibhlungu kakhulu into ekuvelele bhuti wami. Angazi noma singakwazi ukwenza ama-arrangements siphinde sihlangane noma ikusasa singakwazi ukuthi sitholele usizo ukuthi sihambise le ndlela. Ngiyakucela bandla bhuti wami because ngiyabona ukuthi vele neminyaka iminingi kakhulu obushilo ukuthi ingane neminyaka ewu9. Ingabe siyohlangana phezulu neGBV naye endlini. Yena nje sefana ngichazele kahle impela ukuthi lento le engaka usethule naye isikhathi esingakho phela lo muntu lo ingane bengiyodla ayikho into ekade engayenzeli ingane. What if vele ingane yakho kodwa usisazange abale kahle? Futhi phela mekunjalo futhi kahle ufekile ehlala endlini yami konjalo. Cela wehlisa umoya bandla bhuti wami ungayithatha inqumo permanent under temporal circumstances ngiyakucela. Uright ngoba ukhulumisa wena ngoba mina la sohlangana khona naye. Hayi. Uzoboshwa kodwa ngisawunankinga nejele.
Hayi ukuboshwa phela manje sister vele siyaboshwa sidedele manje amaphoyisa siyakhokhela manje lo ngiyabhede lo futhi sizophinda yenze nakomunye umuntu le. Lento kwi-TV ngibona ukuthi ukhona umuntu omthetho njengamanje njengoba kushube kanje angazi noma uyayibuka yini indaba. We. Hayi. Jomam awubuyeli kwakho uvela ugoduka ekhaya. Yo, Hambe kamngani wakho umfana ngeke akavumi. ingane yami ngishile. Ushilo Ngishile lapha endlini. sozama ukutholela umuntu ozokulandela ingane kulungile. Hayi hamba sisi ngeke. Sisi no uzokrenda. Ukrenda nawe into kanje. Umfana udiniwe ubala u9 years wakhe esekhulisa ingane akanandaba na GBV sebeyohlangana phezulu no GBV shembe. Hayi mina ngiboni kahle. Yo, Sikusize ngani thina? manje bengathi wahle mina isizwe namahle protection order. Akasama amaphoyisa usana nkinga. Ngicabanga ukuthi nje ingane vele ngiyayenze lutho sizamela ukutholela wena usizo bese sibonisa ingane silanda kanjani until azehla. Ngoma mhlawumbe vele ngisuke la vele ngiye ekhaya straight. Ngisho lokho. Ingane mhlawumbe sesingabuye izama indlela ukuthi ilande. Futhi hayi nokuthi isikhathi eside waphela nje besazi sayona ingane yakhe ungafiki kwakhe ngaskiphela isibhongo. Kodwa ukhulumisa umuntu ongalisabi nje ijele. Ngoma vele ngiye ekhaya ngoba hayi ngakuzombulala ngempela. Ima izinto enzenzayo. Hlalani ngentombi. Ho. Ukule Black Life TV ngicabanga ukuthi sifunde kubantomazana abaningi abantu besifazane rather abaningi lento ukuthi kuyahlaleka abafethu because lamaphutha enwenzayo egcineni ayahamba buye mase buya usefanele uliveze iqiniso silesize sekuthiwa hayi wathangana necycle kade nini nenza ukuthi abantu bahlanye kwaye wena masifa inyathelweni zomfana ondla ingane for 9 years and uthi akana inkinga ke nolokho ukuthi ingane angayithola ukuthi eyakhe kodwa for the fact ukuthi melala nenye indoda ehlala naye emzini wakhe ngiyamuzwa mina ubhuti kodwa engakuzwa ukuthi i-GBV ayisaba amaphoyisa umthetho awusabi thina somfundisa ukuthi iyahlonishwa ke leyo nto la eSouth Africa azidlali kanjalo kusakhona umkhwanazi ayi usephutheni khona angakubuki kahle mina umlengeni magasela bafethu ngiyabonga kakhulu ngokunikeza ithuba uhlale nami till the end of this show siphinde sibonane futhi kumanye ama-shows alandelayo please make sure you do subscribe like share and comment I'm out nginithanda ibhathi It's the Black Life TV